angikaqali kanje. Yeah. Busy ngithanda abafazi bami. Yes. Ngijima ngalokho mina. Bayadingizwe bathi bayajima bona. Baze wathi uBhekuzulu kufanele ngijime nami. Ngathi mina yebo ke ngoba bengizophika ngithini kuphela. Kodwa ke ikhona futhi ngiyafisa siqinise ukuthi abukho ububi. Insizwa ingagqishi ngobubi, ayigqishe ngobuhle ngoba senza into yobuhle sesithizwe. Wamcela ungizwe umfaka omkhulu. Hayi sekunenzikwana ngamgcina kodwa phela awitsizwa yakithi njengena nkinga layo. Sekunenzikwana. Akukho kulumelayo phakathi kwenu babili. Akukho kulumelayo phakathi kwenu babili. Hayi lutho yimi nje engihlale ngibuka ukuthi ukhaya hayi. Khona izinto angazenzi kahle kakhulukazi ngalolu daba lokuthi ahambe e-gateway eyophazamisa insizwa zakithi abantu abamnyama abasebenzayo abasemsebenzini indoda yomuzi ngoba uyayibona le nsizwa ukuthi le nsizwa elapha ne-gateway indoda nje endala enomfazi noma ingenayo umfazi eney'ngane nontombi ukuthi uyoyikhomba emehlweni ngenduku kanje isemsebenzini ngosuku olukhulu lokukhumbula ulembe noma lokukhumbula ilembe umuntu owayewumuntu wesizwe wena muntu abantu abakhuba njengomuntu oyi-custodian yento yakwaZulu uhambe uyokwenza into ebuhlungu kanje ibuhlungu leyanto imbi leyanto nalokho akwenza ebhanoyini futhi kwakukubi kakhulu uma ubuka manje abelungu bayamkhokha ngelinye ilanga leyanto izobuyela kabuhlungu ngizwe uma ingalinakile. Nagcina nongizwe nikhuluma indaba yokuthi nizobuyela emphakathini nikhuluma indaba yokuthi niseka abantu kwipolitiki kodwa akuzazi kucaca nganithini kahle kahle ngoba naniphinde nikhulume ukuthi nifuna ukuvula inhlangano. Hayi uyena ungizwe wayisho njalo. Okay. Ngicabanga ukuthi wakwenza lokho yena. Okay. Wakwenza mina angidingi mina ukuthi ngize ngihambe kuthiwa khona umuntu engiyomeseka. Ngiyaziwa nje lokhu ngazalwa ngiyaziwa ukuthi ngiwaphi. So angidingi ukuthi mangabe kuze inketho bese ngenza ama-fundraising ngokuthi ngishintsha amaqembu. Ngoba lento abantu abayenza makusondele inketho ubabone bekhuluma basuke be-fundraise. Mase idlulile inketho ubabona ngakho uganga lokhu behambe beganga ngey'ngane zabantu baqoqa iy'ngane zabantu behambe nazo begibela nazo amabhanoyi bedansa ey'tolo benza yonke lento kuzanye ukuhlanjululwa le mali etholakala emabhekethweni. So kukliye nje okangizwe noma ngaphika ukuthi wanikezwe imali kodwa kuyacaca ngale mkhuba yenzayo kuyacaca ukuthi khona bamnikeza imali. Baba sabona kakhulu.